Sanibonani babukele emakhaya bamunyeza yoni igama ngusithemba wakacele ngokuhlala ngihlala eAdams kodwa kangizalwa khona ngizalwa eMbumbulu endaweni yasembusheni la ngihamba nama-guest ami awu-2 usisi Salemhlongo nomama uThula bamazi osizama shanu sicela isifundisise sisi Salemhlongo. Sanibona babukeli bomthandikazi yoni uSalemhlongo okhulumayo umhlala Ngomdala mama uThula silwela manje. Amen babukeli bathandaza yoni nani emakhaya yimi lo umamzamo. Oh bakwazi nomamzamo. Awufuni ukuthi uma sesithuli isizamo bakwazi nomamzamo. Hayi kulungile bafethu. Silana ke sinidwa sinrequestile la sinkampani ukumunyeza yoni sihambela abantu noma sibahoste abantu esibazi. Kade sinifuna sesiyabona sesifikile sesinifune kakhulu bengathi nje mhlawumbe sisiza usane waMhlongo yezi usane waMhlongo uzalwa phi ikuphi ekhaya usukaphi sichazele nje nawe nje kancane sisi. uSalemhlongo owasemgababa uzalelwe eMgababa amakhaya wethu asemthwalweni kodwa sibhesi kakhulu la eMgababa nje. Nabo uzalwa eMgababa noma uzalwa eMgababa abazalwa emthwalweni ngicatha laba abadala bakithi. Okay alright. Yabe into ehluphayo ukuthi sifike sisukele emakhaya besilethe bese waphika emakhaya. Ngokunjalo sisizana. Sicela ukwazi nje nawe abantu ukuthi usizama wabashalo seshadele kaNthuli usukaphi ngokuzalwa mhlambe yabo uzalelwe endaweni ekanjani? Mina kusami ngizalelwe khona la eMlazi. Ngaphinde futhi ngakhulela khona la eMlazi kodwa mhlawumbe ngikhula isikhashana ngabuye ngahamba ngakhulela le emakhaya eMatopo then ngase ngabuya ke ngase ngahlala ke la eMlazi bese kuba yikho ukuthi sengithola umyeni sengibuyela sengiza lapha emakhaya. Sasibona isandla somyeni. Ngosomyeni. Okay. Khona la engiconfuse khona uzalelwe eMlazi wakhulela eMlazi. Emntubantubi kabani kanjani umntubantuba nawo? Hayi emntubantuba ngasho ukuthi uma weganele khona so ngase ngahamba ke sengiyokhula khona nami yabo into kanjalo nje ngakhula khona kwaqhubeka kanjalo agcina sengibuya ngokuthi uma agcina sedlule emhlabeni ngabe sengibuya ke sengize ekhaya komama ke. Okay njoba sibize la umunyeza yoni kunabantu othola ukuthi bagcina ukubona mhlawumbe lapha abanibonela kuhle abanibonela ku social media kanjalo banganazi ukuthi nobani oyimvelaphi yenu noma kanjani bo abafisa ukusebenza eduze kwenu but abakwazi ukuzenzela kanjani. Uthe sisane wakaMhlongo uzalelwe eMgababa bathi emakhaya esemthwalweni. Uma uqala ufunda uqala kuphi? Uqale primary wagcina waqeda nini high school? Usane ufunde khona la eMgababa eKholenza la eMgababa uMagcino i-high school ngoba sekuvuma iChothoyi. Magcino. Asikhamba Magcino wena? Ufuna Magcino ukuthi ngiyabuzwa sisami yabo. Wona sisizama umuntu othi ukhulele eMlazi wahlala eMtuba usisi wona oqala uqala nje uqala usiphi isikole ufunde kusona lapho wahamba ngagcina yabo. Ngoba kahle sifuna ukwazi labantu ukuthi abakudinga nabafuna unazi bazi ukuthi impilo yenu kanjani. Mina isikole engathi ngihlakaniphele kusona ikhona le Ntuba enqwaneni ngase ngasuka ke ngase ngaya eNkombose abaseNkombose bazokwazi ukuthi isona siphi lesikole then ngase ngabuya ke ngingakasiqedi sona isikole sengibuya sengiza ngapha eMlazi ngazoqedela ngapha sengizoshaya grade 11 no grade 12. Okay alright. Yazi khona into enzekayo la Sebe ngibhalela noma sini-requesta usisizathu kunabantu abakwazi ukubona uhlabelela ngempela ngibona usayibona izulu ngempela bengazi ukuthi bezofinyelela kanjani kuwena lento yokuthi uyakhonza. Yebo ngiyakhona. Uyakhonza sisizama la ngicabanga uyakhonza ngithi kodwa ke ngibala sisi
Ngikhona ibandla lemvuselelo amaKristu. Ibandla lemvuselelo amaKristu. Yeah. Ibandla lemvuselelo amaKristu uqala nini ukukhonza? From 2008 2008. ngikhonza kwimvuselelo until kuze kube manje. Ukukhonza uqale umncane, ukukhonza uqala manje u-28 noma ukukhonza yilokho lethiwa ekhaya sami sesontweni mhlawumbe. Kwaqala kanjalo, kwaqala nje ngoba ekhaya phela ngiyakhonza bafundisa amabhishobhi like ethi mama nje la kwami mangekho esontweni ngiyavala kayibona uzohlala. So ngaqala kanjalo-ke nami ngiya ngoba buya abazalwane until-ke nami sengiyibonela manje ukuthi hayi ngathi sekumele ukuthi ngikhonze sengiyithathela mina isinqumo. Yini le ngabo ibonayo ukuthi kufanele ukuthi isinqumo? Sokufuna ukusonta. Yeah. Ukuthi ngisonta. Yeah. Nongabona impilo ekhaya nje ngibengithanda. Okay. Inkolo yokukhonza nasesontweni ngafike ngabona ukuthi hayi kuyaphileka kakhulu yebo. Okay, alright. Sizama nawe njengomuntu okholwayo. Ukukholwa kwakho uqala nini noma ufike nini ukuthi uyasonta? Mina ngasho nje ukuthi ukukholwa kwami ngeke ngazi ukuthi ngiqale nini. Kodwa nje ukuthi ngimncane oma nobaba makiwe esontweni ngizohamba lapho. Yeah. Kwafika leso sikhathi ukuthi bayahamba beyiguqweni bangishiye. Yeah. Twasala ugade la endlini. Yeah. Isale ngigade la endlini kodwa kwathi sekufika leso sikhathi leso nami sebethi hayi siyahamba sesiguqweni nami ngishone khona ngesiguqweni. Nakho-ke sebevula-ke ibandla labo-ke sebekhonze receive because receive kwakade usemandeni i-branch enkulu ekade bekhonzela kuyona. Nakho-ke sebezovula-ke i-branch lapha eNtuma. Mase bevula i-branch kwasho ukuthi-ke iyaqalwa le nto le siqala sibathathu endlini. Yeah. Mina uma ubaba iyakhonzwa. So kuthiwa futha wena ngifuthi. Yeah. Okay, ngiyafutha. Ngiyafutha ngenza yonke into phela ngiyini. Uthukayeni labantu uthi utakele nje la. So hayi namhlanje ngeke uzofuthe sifunda unkosisihlangene. Yeah. Ufunda unkosisihlangene ngimncane ngifunde primary. Kwaya kanjalo-ke wagcina-ke sekugcine sekungena nakumina egazini ukuthi hayi yavele yaphila le nto ukuthi hayi kumele ngikhona. Njengamanje uyasonta njengamanje. Ya njengamanje ngiyasonta. Ngibonile usonta ebandleni lemighty. Njengamanje usonta kuleli bandla. Njengamanje ngisonta emvuselelo yamaKristu. Yini engenze imvuselelo? Awungixoxele kodwa uyasho usonta emighty. Ushiyelani manje? Ngikushisa imali. Ngifuna ukuzwa kunemihlo. Tabe khona ngifuna siyazi. Yini ngikushisa imali ngempela? Phela into engishisa imithi ngeke ngisho nami ukuthi imithi mhlawumbe ngishiye ngoba ngithanda. Yeah. Kodwa ngishiye ngenxa yezizathu zokuthi sekufika isigaba sokuthi nami ngibumama. Yeah. Ngoba ukuthi-ke uthi umkhwenyana-ke usuzongilandela lawo ngiya ngakho. Umkhwenyana, izwi lomkhwenyana lazwakala. Yebo, angithi kuthiwa phela izwi lendoda ilo ligcinayo endlini. Yes. So-ke ngagcina sengilalelile kwaba khona ukuthi ngithi ngiyanqikaza. Yeah. Ngoba phela la ngifike e-MIT Vision ngifike vele ngimncanyana. Yeah. Ngasho ukuthi ngifike ngimncane ngoba ngifuna grade 10. Yeah. Like ilokhu ikhula le nto yabo nje Yeah. ikhula njalo. Wagcina-ke sekuba ukuthi-ke angilandele nabo umkhwenyana. Okay. Sisale uthe ibandla imvuselelo engikhonza kulona, ukhonza kwakho kulona. Ukhonza kahle amangini. Ibandla mhlawumbe likusiza kuphi noma wena ulisiza kuphi ibandla lemvuselelo? Le ngathi mina ngisiza khona ungatholakali nje into eziningi. Ukuba sesontweni ngathi yona impilo yami ngiyaziyo engikhule ngayo. Ya engikusiza kulona-ke nami shuthi ukuthi ngiyabahlabelelela nje Nkosi yami. Bephenduka abantu bathinte inhliziyo ukuhlabelela kwami. Siyazihlabelela manje kodwa manje ngoba sihlabeleli manje kulungile. Manje njengomuntu othi ibandla lakusiza kahle ufuna ukuthi impilo okuyona njengamanje ngoba uyasonta ebandleni. Okay right. Uyasibona mhlawumbe uba ney'nkinga ebandleni mhlawumbe ushibanda kanjani. Ngiyazi into ezenzeka nje but njengokusizama kade semanje but njengesimo sikamphoqo ukuthi agcine suke emanzi ezemvuselelo. Yabo. Lekuthiwa kuyafika isimo nawe manje mhlawumbe zajika izinto uye emanzi. Ungathini nje ngaleyo? Phela ngingaba buhlungu Nkosi yami wangikhulele kuyona imvuselelo. Alikho elinye ibandla engilazi ngaphandle kwemvuselelo. But-ke makufika phela izinkomo kithi ngiyabashiya manje. Uyabashiya. Sengiyokhala nami kuyona inkonzo. Sengiyala ukuthi bafethu kokugcina manje. Ngiyakuzwa bafethu. Hayi ngizwa
But-ke uma ucabanga lobuhlungu obuzwayo ongabuzwa wena, ubuzwa kanjani usizama? Hayi shemngabona hlezi sixoxe ukuthi hayi la esekhala kona la sengibona khona ukuthi hayi yasho ukuthi abantu bami. Hey, yazi-ke ngane ngithanda nje ngithola ngobuthungu, yazi kade ngimfuna. Uyahlabelela emanzi. Uhlabelela indlela eyi-1 uyahlabelela emvuselelo. Indlela eyi-1 ihlabelela usizama. Ithini into manje emvuselelo? Mina ngakusho ngicathi sasuke sazenzela thina i-connection singakobi sebandleni elilodwa. Yeah. Sawa nalento kusho ukuthi siyazwana yabo nje ukukhonektha kwabantu. Yeah. Like uma ngifika emayithi ufike uyangibika. Yeah. Ngiyayiculela akekho futhi okhulumayo ukuthi wayiculile. Yeah. Mefika kwimvuselelo wenza into efanayo. Okay. Kwaze kwakheka ukuthi nabantu sesijwayelene kanjalo ngokwabo. Ngicathi sasuke sasheshe sazenzela nje i-connection. Imesi ngezwe lakho iside sizama. Ithi Mrs. Lutho. Yes. Hayi ngingasho ngihamba emazweni akho sisale ukuthi nje into ekanjalo impela. Sasheshe sazwana, uzwana kwethu kwaba ukuthi vele sicula indlela eyodwa futhi nomculo futhi siyawuthanda. Kwaba nje into ekanjalo. Ngeke ngize ngibe mude lapho. Uma nawo manje siyemizweni siyahamba sibizile lapha nobandla. If ngithi mina manje njengamanje ngiyohlabelela ngawe, kufika kanjani kuwena noma kufika wena uyohlabelela kufika kanjani kuwena engahlabeleli? Ngingasho ukuthi phela uzonzima Ngophinde ngikubuze. Mekuthi siyohlabelela sinenkonzo simunyiwe njengamanje. Hlabelela indlela eyi-1. If kuthiwa siyohlabelela ngawe namhlanje, akayi kuhlabelela. Wena njengomuntu uyolinda kufika kanjani kuwena yena engahlabeleli? Angithi nithini la niyabona? Yeah, sithini. Yeah. Mina ngasho ukuthi ngeke ngibe nankinga futhi ngingaphatheka kahle ukuthi namhlanje kusetshenziswa mina. Vele for sure enkonzweni elandelayo kusetshenziswa yini. Wena sizama mekuhlabelela yena, ungahlabeleli wena. Ufika kanjani kuwena lesenkonzweni? Nginginankinga kuyaba phela kuleso sikhathi thola ukuthi mhlawumbe nisasemnyango yabo thothi sisacula sisangena mhlawumbe uzoshale umcimbili aphinde angidedele kanjalo. Hayi kuyazwakala. Kunabantu othola ukuthi njengoba naziyo nabahlabeleli mhlawumbe engithela abahlabeleli abaziwayo abadumile. Angazi noma udumo nanithanda yini noma nanithanda. Yazi umuntu mawulalo yazenzekela. Njengabantu abahlabelelayo uthola ukuthi kunabantu abafisa ukufinyelela eduze kwenu kodwa abakwazi ukufinyelela eduze kwenu. Bathi ukubona amavidiyo. Bafika babona ukuthi njobe ngibona manje bafisa ukwazi ukuthi mina ngiphila kuphi, ngiphila kanjani, ngiphila nobani. If mengingabuza lesisi sale Mhlongo ekhaya uzalwa umama ubaba nibangaki usisa bangaki nobhuti abangaki? Ngizalwa umama ubaba. Ngibe nobhuti oyedwa nosisi ama-2 yini uMagcina. uMagcina? Yeah. Hayi akusho ubuyindlela omuhle ngayo kodwa uMagcina. Ngokunjalo siza ekhaya nizaleka kanjani? Oh, okay, umama ubaba usaphila. Ubaba usaphila umama ngisekho emhlabeni. No. So laba abanye siphila nabo sonke. Yaphila sonke. Oh, okay. Sizama wena eyakhe i-background ithini la ukuthi abantu ophila nabo ekhaya umndeni kanjani? Hayi umndeni engiphila nawo mina ngingasho ukuthi ngizalwa umama nobaba. Kodwa-ke uma akasekho emhlabeni ubaba usaphila. Ngazala baba munye. Yo. Ngedwa nje. Uwedwa nje. Uma wakabani mayisibongo? Uma wakashada. Okay, ubaba wakaMthetho. Uma usisane uMhlongo baba. Umhlongo umama ngisho nje ukuthi ngabashadile. Yes. Sesijwayele ukuthi saba kaMhlongo kahle kahle umama waqinela ubaba wami. Okay. Saba kwadinga kahle kahle. Kuyiwona ukuthi sekujwayele uMhlongo nami uzotheka sanedini nami ngiyakhohlwa nendimba. Ngikhumbula uMhlongo nje ya. Manje esizama nje uMrs Thuli. uMrs Thuli uyasuka egroupini yokuthi
omdala mhlawumbe ebandleni noma kanjani ususendaweni yokuba umama seniseMathalands yes njengoba suseMathalands kunjani kuyahlaleka kunjani kuyaphileka kuyasonteka usesezingeni lokumama Ngingasho ukuthi kuyaphileka phela noma ingakaphumi into ukuthi ngisawusisa. ayiphumi le izophuma Hayi wena ingakaphumi kodwa phela kancane bakhona omama bayangidodobisa Nkosi yami. Yeah. Omama bazayo lapha kufana. La- Kancane kodwa nje khona lokho kusakhona egazini ukuthi hayi kahle bengisawusise manje. yeah So nondlela wokusonta phela ke sekumele ngapha adapt ukuthi manje yebo. manje siyakuthola lapha ibandla lakushadisele embuseleni nemali yes siyazi ushi kodwa khona isifuna uyisho yabona khona isifuna uyisho siyakubona uhlabelela lapha nenkonzo yonyaka sibeke lo sawubona umshado wakho omuhle sasikhona siyakubona uhlabelela lapha ya wangathi khona into evuka ngani noma uthi ukhanda ngomzikana ukushiya kwakhe imali absenta noma okwakamele ukuthi imali ushiye Onzima lo mbuzo. Wona phela angaka-accept ukuthi ngishiyile. yeah Ngikhuluma iqiniso noma udefe hayi angaka-accept. because sifuna ukwazi nawe yes Hayi khona angaka-accept kodwa phela kancane yeah ake ngithi izododobeka. uzododobela Yebo. Umnandi khona la ngikhona kodwa But- lento yokuba imayithi isakhona futhi egazini. yeah kuba imali okay last sizane siye sakubona uthe usesomncane ekhaya siyakubona lapha ungahlabelela umuhle kodwa sikubona ugqoka ijazi elinesiphika elingenani ngishiya amabhani kusho ukuthini lokho noma ubabukela basuke bekubukela ba-understand ini noma bazi ini bakhona bangazi even nami kuza ngoba ngazi usewenze njani yabo ngoba yenza mhlawumbe amabanga uthola ukuthi mhlawumbe unesikhulu esithile mhlawumbe umama ubani noma kanjani noma mhlawumbe khona usevile sithiwa no akagqoki ijazi elinesiphika Ongingakusho usale bekade eganile okay before so ngenxa phela izinto zasezweni-ke ngenxa yezinto zasezweni-ke ya wadlula emhlabeni umkhonyana ngasho kanjalo. okay alright sorry sisi wami hayi no ngicabanga ukuthi baphendulile ngoba nami was confused ukuthi leli jazi lami lami lifike la imbuzo enginayo yini ukukholwa ngibuza sisani Ukukholwa umkhulu umbuzo wakho kanti-ke ngizozama ukuphendula. yeah Ukukholwa I think ukukholela uNkulunkulu uvume nje ngenhliziyo ukuthi wena uyakholwa kunezinto ekumele uziyeke mase usukholwa kunezinto ekumele uzenze eziyinkambo yokukholwa. yeah Ngathi ukukholwa nje yilo kumele uhlukanisele wena. Kunezinto zasemhlabeni ezenziwa abantu abangakholwa. yeah Kunezinto futhi ezenziwa abantu abakholwayo. ngiyakuzwa kholwa into but mangithola omunye uthi ukukholwa kwakhe ukuthi kunezinto esezenzekile kuyena wakwazi ukudlula kuzona wasiwabhiliva ukuthi uNkulunkulu khona ikona kukholwa kuyakholelwa ukuthi ngempela uNkulunkulu khona uyaphila yabo sizama owami umbuzo ukuthi kwena insindiso ngabe yini noma insindiso siyithola noma siyithola kanjani Ngasho ukuthi Nkosi yami yabona mina Nkosi yami eBhayibhelini yonke ubuye ngatholakala engithandela yona ukucula into engiyithandela yona ukucula ngingasho ukuthi insindiso ukusindiswa nje ukwazana noNkulunkulu into kanjalo futhi uma uthe ukhothi inkosi nomsindisi sekukusindiswa lo sekukusindiswa lokho njengokuthi si-proscat ethi munye Zayoni sinenkonzo eZayoni eshaya isithuthuzo nomani sibe nenkonzo efuthayo ezomthuko
labantu laba ukuze bazobona ukuthi bayinkonzo eyi-1 noma ebayi-about bawuzayo umonke yini esingayenza sizamo noma yini kumele sidile nabo ukuze bazokwazi ukusondela enkonzweni kaZanu 2 noma bazothuba bakusondela enkonzweni kaZanu 1 njengoba umuntu usehamba ibanga elide ekukholweni noma usebona ukukholo ukuthi kuyini. Mina engingakusho ngokwami ungabukelani phansi. Ushaya isigubhu, uyavutha, bomahlabahlangano, omashembe, kunengoma engangayitoli, ithi Nkosi ihlala nathi. Ngisho nje ukuthi uNkulunkulu angichaza ukuthi uNkulunkulu munye kahle kahle. Yeah. uNkulunkulu abasindisiwe, uNkulunkulu amashembe kusiyodwa, usinda eyodwa kahle kahle. Yeah. So ungabukelani phansi. Uma usenkonzweni yabesigubhu, mina ngifike ngishaya izandla. Ngenze lokho abakwenzayo. Mangilaba abadresayo, ngifike ngidrese. Yeah. So ungabukelani nje phansi sozweni. Okay. Inkulumo yakho ithi-ke nanoma kuthiwa umuntu ogqoke ijazi wamukelekile kuphi enkonzweni. Yes. Okay. Uma-ke sesiyenzile le nto yenzeka naye besiyitholayo manje ngokusizalo wethu angithi uZanu. If manje siyamema emshadweni kaSizizamo. USizizamo uyashada ngomhla kabani singamazi onamhlanje yabo. Athi ngicela nizongibambisa inkonzo ngomhla kabani. Umhla kabani uphela ngo-12. Izayoni lezi ezethu manje efika ekuseni ngo-8 ekuseni seyizonikela emshadweni kaSizizamo. Siyithini nje njengale? Niyayithanda leyo nto nephasisa noma iwumkhokhomuko noma kumele kudilwe nayo ilungiswe. Sizizamo. Uyibuka kanjani? Ngingasho ukuthi umkhokho omubi for esikhathini kwabanye kodwa futhi kwabanikazi benkonzo futhi kuyaba umkhokho omuhle futhi nakwiyouth ethanda umculo futhi into enhle futhi leyo ngoba kwesinye isikhathi ey'nkonzweni basile suke sesiyela ukuthi vele sesiyazi ukuthi sesiyogcula lapha vele izwi selifundiwe laqedwa kodwa nje vele masifika ekuseni vele sesishaya isoso maqeda ushaya isoso sishaya ukunikela kuphela siyacula kuphela then-ke bese siyatrenda ukuthi hayi obani benze kahle obani abenzanga kahle. Uma ucabanga imbangela yaleyo nto leyo ukuthi ize ibe kanjalo ukuthi-ke sesiyazi sesiyocula but kunomuntu odinga ibusiso nezipho emabandleni athile sizizanele ibangwa yini? Ngizwisisa ukuthi yes sesinementality yokuthi vele sesiyocula noma sesinementality yokuthi vele sekulate selifundiwe izwi ile sisiyele ukuthi sesiyokwenza ukuthi yile iqala kanjani ibangwa yini Ukuthi kufikwe late. yes Engingakusho ukuthi umculo intsha seyawuthanda njengamanje. So ukuthi njengoba sembizweni thina suke sesazi ukuthi nje iyoshana ngengoma laphaya kuhlanganisa umnikelo so siyamakana nje kahle kahle manje ukuthi hey at least uma ngifike ngo-5 ya nami ngifuna ukushaya into ezwakalayo Ngizofica ngizozwile yes and ngizofica obani okay kunabantu ofuna amanikele phambi kwakho nofuna amanikele emva kwakho angithi sinakho ukuthi engathi ngingaqala bona kulandele thina into kanjalo ngoba yini kunesizathu phela makunjalo nikuthola kanjani asemhlanganweni khona ukuthi usefikile uvuselele usefikile ibheling file nikuthola kanjani phela khona abantu abahamba phambili vele uthole ukuthi vele lo muntu uhamba one by one uzokutshela ukuthi hayi manje ukuthi sefikile ithi sikhona imvuselelo isikhona okay-ke mhlawumbe nami ukuthi ngisakhwaya la angenze sure ukuthi ngesikhathi sokuthi ayithi bebeqala benikela noma beqala bengena nami sengisemnyama. Okay, alright. Shukuthi nina inkulumo yenu njengamanje ithini? Siyayivumela lento yenzekayo. Mina ngasho ukuthi siyayivumela. Ya siyayivumela kodwa futhi ibuye ingabe right ngoba wonke umuntu usejaha wona ngo-6 noma 5. So kugcine sekugejwana lapha eminyango abanye bafuna ukweqela abanye sifike kuqala sebengena ngobhotsho sesafunda nobhotsho ukuthi sixuku masime ngala nathi siyongena kulo mnyango ongale kona kumnandi kodwa khona bagcina sebethatha serious Imnandi
lento imnandi uphi Masangaphandle saculwa. Umnandi bolini noma kuyihudi noma Ukuthi nkosiyami ngeke ngithi nje ebuholini. Yeah. Uholini I don't think bayayithanda lento. Ithina nje abantu abathanda umculo abayithandayo. Ubuholi nje usuke shuthi lo Zayoni esufika ngo 6 ekseni sizobiza ngoZayoni ma ngoZayoni 3 ngeke ngikubuza because uZayoni umenywe ngayizona nje cha phela lapho ngiyadedelwana makunikele. I know. Okay, siyafika ngo-10 laba bomshado bayenza umshado kudala nganathi lesifika mhlawumbe ngabo ko-11 sebezenzile iy'nhlelo zabo kwaya nama ngazi bashintsha kuphi kwaya-ke sagcina sifika ngo-1 sabona ukuthi hayi masifika ngo-1 ithini izikhokho la thina esigcinile sivalile yabo hayi kwaya nabanye basithathe besithatha leso ukuthi hayi o-1 no-2 3 hayi kwaya phela bafika omnqumleza bakhulu-ke nathi sifuna ukukhava bona manje ngesifike ngo-12 nganizwa ize ukuthi ngifuna ukuthi sivumele okay siyivumele emanje lesihambile sizama emkhobeni ngisazi soqaleni kodwa uqala uncane khaya niba ureality yini mhlawumbe ungathi uyithembisa abantu noma ekukholweni kwakho noma uyithembisa uNkulunkulu ukuthi lesi isifungo sami lesi ngiyafunga uhambo sekuhambile njengamanje ngiyafunga uNkulunkulu ngizokwenza ukuthi noma ngizokwenza ukuthi noma ngizobenzela abantu ngoba njengomuntu okade semanje bazongihlabelela kakhulu yini ukuthi uzoyenzela uzalwane wethu noma uzowenzela abantu noma uNkulunkulu yakuthembisa abantu la ukhona uzokwenza ukuthi hayi uNkulunkulu nje ngingasho ukuthi ngiyamthembisa ukuthi ngizomdumisa njalo ngiqhubeke futhi ngayitsheli ngekhono lami angipha lona ngiqhubeke ngicule njalo futhi nanokuthi-ke uNkulunkulu ukhona into engayisho mina ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila ngaso sonke futhi isikhathi ngisho lohambeni lwami ekukhuleni kwami kukho konke engidlule kukho kodwa nje uNkulunkulu ukhona manje uyasibona uma umfundisi hayi ngiyayibona nje sengishoda ngikholwa uzokholwa uma umfundisi kodwa mina sisalisa khona sebekuthembisile nawo njengokuthi nje bakutshontshe phela nawo babe ngiyathi uzamo wayetshontsha kahle kahle kodwa ukhona wena yabo hayi ngasho ukuthi kuyathembisa Nkosi yami angisho ukuthi kodwa ngilindele ngingaduzi kodwa bona kuyathembisa ukuthi nje umshado wasizama ngani mawulethela ibhadi noma inhlanhla abakhwenyana baningi ngathi kwakubukwa mina kuphela emshadweni kwakho umshado wakho yabona wethu baningi kodwa sithemba uNkulunkulu indlela engimkhonza ngayo nami uzongenzela iqiniso njengokuthi-ke usukholile-ke wasonga sonke lesikhathi yini mhlawumbe ungasikhuthaza ngayo njengabantu abasha abasakholwa abasanevision abantu abasanevision hayi yilo nje bafethu asikholweni after ukukholwa khona impilo angeke usonte nje kuphela wena ikhaya emabandleni amaningi sinenkinga yokuthi kokwaduma ukuthi abantu bayakhokhelwa khona abantu abangasebenzi bayakhokhelwa uma bezosonda lapho so umuntu akakayiqaleli into nje kube khona imali ezongena siyasonda ukusonda siyamthanda uNkulunkulu after lokho nathi sinempilo kumele siyiphile asikholelwe ukuthi kumele ngiyohlala abamfundisi kumele ngenze lo mfundisi ukuthi ngiyayisontela mina kumele futhi ngibe nezinto zami lo mbuzo ucela ukubuza ngamuzo usizama ngoba usanenkinga ushiyele ukuthi akasethi ukuthi ushiyile manje njengomuntu ohlabelelayo esontweni lasemvuselelo engicabanga ukuthi impela ifuthi sizame ngekho nawe ungekho mhlawumbe ibani kanjani idlala imali bandla yabo ithini ivision yakho ngebandla into ebengiyifisa ebandleni ukuthi nabanye bangasabi ukucula mina-ke umuntu engimuniki ithuba mangazi ukuthi uyacula isilandani igoli mangazi ukuthi uyacula mina ngiyakwazi ukusondeza woza umuntu ezokamsine nawo sinokukhuluma ngamasayini umuntu ngimnikeze ingoma ngingabe ukuthi mina mengaphuma kancane sekufikile manje sekuyabhora ngoba usane akekho yabo angithi ngiphuma nami kube khona esezothatha
Okay, futhi usizama iskimu siyabuya khona sizothatha. Lutho. Uyazazi ngeke khona. Sizama njengomuntu osekhulile asisukhula kweminyaka osekhulile enkonzweni wakhula nasehlaleni akusona. I-vision yakho eyakuqoba ayebani ukuze ebani usisane ngibuza i-vision yakho ukuthi ithini when it comes to siyaqhubeka ukukhola from la uqala khona ukukhola uya phambili going forward ithini i-vision yakho? Nkosi yami ngingasho nje ukuthi makeka phambili nje akuyeke phambili Nkosi yami. Ngiyena nomuntu othanda ukukhuluma ezinye izinto ngikwazi ukuthi ngikhulume ngesikhathi ngicula. Awanje manje ngingasho ukuthi nje makeka phambili asiye phambili simthembe nje uNkulunkulu kuphela. Yazi into enginotisayo la nginothisa ukuthi kuthiwa umuntu ungamjaji yabo. Hey, into lohlabelela ngayo ngathi uyakhuluma. Hayi, uyahluleka sengibonile. Yabona nje lokho uthi hayi besiyawo hayi uyahluleka ukukhuluma. Sengidizana abafuna ukuzela into zakho abagcina la hayi abakhohlwa. Hayi bangasondela. Uyahluleka ukukhuluma nami manje ngiyedwa. Sizoba ayikho into ezwayo. Ayikho into sizoba ulile awuyahluleka. Khona kuyahluleka vele ukukhuluma ngingasho iqiniso ukuthi Nokusaba mina la. hayi ngoba ngisaba wena sidalo sami futhi ngazalwa nje ukuthi nje nginamahloni. Ngiyamahloni. Yebo kodwa mase kuya uNkulunkulu ngokucula hayi amahloni awekho. Siyabonga makunjani. Namahloni. Kodwa lapha endlela othanda ngathi asisayabona namahloni thina. Ya isisali manje umuntu osekhulileke. Eyakhe vision ithini? Nesibuza ngebandla. Eyakhe vision nje. Ithini yakhe vision? Vision. Kuningi. Kodwa ngizothatha emazweni asizama ukuthi makuqhubekela nje akuyeki phambili. Ngifisa ukuba umuntu ongcono naloko engiyibona manje. Okay. Sizama yini ongekho happy ngayo ngozalo wethu? Like ikakhonza yona ukhona. Yini into esiyenza wrong as uzalo nje ngahonza yona ukhona. Into engathi mina engayisho ukuthi mhlawumbe uzayona uwenza wrong futhi kwesinye isikhathi futhi ngibona ngathi uwenza right uthola ukuthi kade ngiwe embizweni mhlawumbe uzophointwa wena manje ugqoke kahle thatha isithombe sakho sifake lapha ku Facebook bese siya trend futhi nakhona si-trend mhlawumbe awugqokile kahle uniform mhlawumbe yabo awugqokile njengoba manje sekugqoka kodwa futhi kuphinde kukuvuselele ukuthi nawe uma ukuthi awuthungisile hamba uyothungisa uma ukuthi i-shirt awugqoka i-shirt ngingasho nje ukuthi lokho engibuye ngakuthandi ngoba abanye bakuzwela kambi uma sekuthiwa kuyafika kubona kunabanye abantu abangakwazi ukuthi babekezele. Futhi lowo mkhuba othi awuyeke ngikeza lo mkhuba ongekho right even nami mengingashuthwa manje njengoba ngigqoke kanje yazi ngigqoka kahle but mase ngitheni angeke ngithande ngoba kuyenzeka uzongishutha ngingaboni uyitshela ukuthi wena just for fun but angazi ukuthi ufika kanjani umuntu useyalimala uthola ukuba kusokuyakuyeka manje yebo useyakuyeka njengomuntu osesonto isikhathi eside saneni nawo uzalwane sinabo uzalwane ngaholi uzalwane ukubona kwakho ufuna ukubona in 5 years ukuphi izinga lazalwane. Okay, umbuzo saweqa kodwa umbuzo uthi njengomuntu osekholile isikhathi eside uzalwane in 5 years wena ngokwakho ufisa ukubona okwakho akusikona ngethu okwakho bazobuza abafana bakho ufuna ukubona lokho ngaphakathi kuwena. Ngifisa ukubona uright kakhulu sineyifundiswa sifundile nathi namka abanye abazalwane bayakwazi ukuba noma bank account ebandla izinto ezikanjalo nje nezinto
imida ngala kube khona emabandleni abantu abazodila nemida singasho ukuthi iy'thombe ezimbi njalo sesenza amaphosta atshekile manje ngasuke umuntu kade ashone yabo leyo nto leyo sikwazi ukugqugquzelana nje kulezo zinto kube khona abantu abazodila nazo emabandleni ngayo ebandleni lami yes kube khona nje abantu abazodila nezinto lezi ey'thanda iy'kude kakhulu angeke ngigcine kakhulu baholi babona sesenzile thole nje sicela i-permission ukuthi sicela ukuthi thina ngase siyakwenza. Okay, alright. Ngathi bayeza abantu bezayoni abakhuthali benza into efuna bazenza bayenza siyaloba kakhulu nezayoni ngathi nalesizayoni ubona mhlawumbe ofed mission omarom uthola ukuthi banemali banikele abafundisi bakhona bahola imali njalo lapho abayi into nje lezasenzile bazifuna awusho if manje ingafika ubhuti ethi uyakuthatha uyokusotisela Roma uyisayoni ungabenza kanjani? Ayikho into engizoyenza kuyobe kumkhonyana wami ngiyathanda ngithande vele ngizobashiya ngihambe nomkhonyana wami thize le ndoda liyagcina kodwa manje ubuyona uthe yaphila nje ngiyaphila phela kodwa sikhona isikhathi la sokuthi nami sengiphila eyami impilo mawukuthi angishada umkhonyana oyisayoni ngishada umkhonyana eRoma ngiyolandela lokho. hayi ngiyabona manje sizama umbuzo oqonda bona wakho futhi uyazibona ilana ushimbu seliphelele manje yey ngeke uqondele nami sizama hey azonzima ke lo mbuzo ngingasho ukuthi angiyiboni futhi ngibuye ngiyibone awuzazi angazi ukuthi impilo ingiphatheleni futhi noNkulunkulu ungiphathele nangazi kodwa nje okay njengamanje ukuthi emvuselelo ngizodlala njengoba bengihlele eMyTelevision yeah I know kodwa if kuthiwa manje kunento ethi nayi imvuselelo yaphesheya le e-England ayisatholakali kodwa ukhona unosala la kune byo G kune siseyisila kune manje ungenza njani go back eMighty phela ngabuyela ekhaya musu ukuthi phela isidaba kusenze phela mawukuthi sebeyamuva sebeyaphesheya ikhama lisakhona angiboni ukuthi sengaya kwenye indawo kamakhelwane ikhaya besakhona abaphila khona ngingaphindela ekhaya. Okay ukhona umuntu njengabantu abayizayoni thina sinezinye izinto esingazazi let's say nikhonza lesikhonza mhlawumbe ubhuti ofuthayo umlungu ushiya ibandla uma eshiya ibandla mhlawumbe yokhonza ebandleni le noma iliphi ibandla likhona sokhonza kulona mhlawumbe lihlangana naye enkonzweni uma umbona segqoke leyo uniform le ufika kanjani kuwena noma niba izitha noma niyaqoba benzwane noma mayegqoke uniform ufika kanjani kuwena ngokwami mina kubabuhlungu Nkosi yami ukumbona ukuthi ivubiki kubabuhlungu mase ngimbona egqoke uniform ekubeni besinayi la kodwa ngingisho ukuthi sibizitha mina nginako ukuthi baba sikwenzeni manje yini siyakukhumbula ufunani la yabo asibi izitha ngoba even ngisho sengimbona la ikhona ngiyaya kuyena umuntu nje umphaphele njengenjwayelo nje ukuthi hayi sibanibani besiphila naye phela so akade isitha but kuba buhlungu mase ngimbona kwenye indawo ekadeni yathi la ngiyabuzwa if singafika embizweni sinemali sinemvuselelo zabo thiwa manje nayi imali nayi imvuselelo uba ukwena ngiba uphi kanjani usutemvuselelo but kunemali la nayi ngaphambi ngaphambi yabo le mbuzo yakho mfethu ngiyobuza kanje kanti nasenhlizweni iMyTelevision okay yabo ngiba emotional ukuthi awe sizofuna ukwazi sizokhipha ama-inner feelings la nayi manje phambi kwakho nayi imvuselelo siyangena kufanele ngiliqale manje ufika kanjani wena
Ngifike kabuhlungu kodwa phela ngangena nemithi bafike bacule noma ngike ngicule kodwa nje ukuba khona bacule bese ngiyaphuma bese ngiyabuyela ke ngesiyebo noma ngaba ngemumva ngihlingi ngoba vele sebangikhipha angithi ingane mayoshada ikhishwa ngebhuku vele sebangikhipha lapho kodwa ngingaba ngemumva ngiphinde futhi ngibuyele ngize ngapha awuyafana imali ngoba kufanele ufawunikele lapha ya ilokuze emathi bebenikela nganikela ngencane ngapha ngoba kusekhaya ngoba abamkhwenyana ngenzele ukubukwa unikele ngenkulu okay hayi nona ngingi sesivala nje sacela usipha izwi losuku noma asafunda ngeBhayibheli but ezosipha nje amandla sisizane izwi losuku ya izwi losuku izwi leBhayibheli noma izwi nje izwi njengomuntu oyinguthi ezosipha amandla nesiqinise if ungakutha eBhayibhelini ufuna ukuthatha eBhayibhelini siso ngakusho-ke thina siyinguti bafethu asikholweni simthembe uNkulunkulu kuzo zonke izinto akukho okungenzeki masinkulunkulu hlezi uqala kwami ukukhuluma ngithi mangasuka uNkulunkulu ngayaphi ngoba mazokuphila atholakala kuye thina singabe ecebo nje kaNkulunkulu ubone ngakusho ungazenzela ngokwakho kodwa singabe ecebo likaNkulunkulu so konke esikwenzayo asithembe kuNkulunkulu bafethu ukhona sizama sisikwena manje siyabonga kakhulu ngomazisi wami siyakuzwa siyakhuthazeka sesikwena manje sizama ungayithini nje kuzayona wonke njengoba sizama ukusikhuthaza sisibala mina nje engakusho ngiwusizama abanye futhi bengazi ngomamzama ngingasho ukuthi uNkulunkulu khona futhi nokwenzeka empilweni zethu uNkulunkulu usuke ekudalile futhi kusuke kulotshiwe naphansi ukuthi kuyokwenzeka ukuthi siphi isikhathi nehora asazi njengoba suke singazi noma sifike emhlabeni siluyazi usuku lokufika emhlabeni laziwe isikhathi ofika ngaso uphinde kodwa lokho ukuthi uhamba nini ungazi kuyafika so ke okwenzeke empilweni zethu uNkulunkulu usuke ekudalile noma thina singenayo inhlobo ukuthi kuzokwenzakala nini engakusho nje ukuthi uNkulunkulu asemthembe njalo simdumise njalo nasenhluphekweni siyabonga kodwa ke phela vele ngithi mina ngihamba nabantu vele ngithi yabona usizana inhloko nosizama mesishaya mesisithuku bengavele ngithi mina nje nihlabelele ngathi hayi bani nihlabelela nini ngiyabo hayi phela musathi ukuthi ayenzeni yadetilana imali vele besinayo ukuthi lokho lita lokho yabona bathi bese nahlabela manje ngathi phela singahlabelela kodwa phela because into enini yabo yebo into enithina sometimes into ekuwena makuthiwa yenze sometimes angengathi mengisho ukuthi mengazi ukuthi makuthiwa sometimes umuntu osiza abantu umuntu uyakhula usize mhlawumbe umthetho wakho nje abe right muthinde lo muntu impilo enjalo bafethi yabo i-test level into zoshoba nahlabelela manje ningathini akuna kuzothi lo mina ngithi bese siyahlabelela ithabalelo siyabonga kakhulu kuba nani sinisambelile siyomunye zayona ngiyathemba nabantu bengazi ngani sebeyazi abantu abafisa ukusondela eduze kwabo utholakala kanjani mhlawumbe nje tholakala umgabanga yona lengasho tholakala umgabanga anginayo nje no WhatsApp kuphela unawo Facebook anginawo TikTok bese bekhomphela kwasami ukuthi angitholakala ngizozama ya phone number khona 068 Hospital 068 068 553 9502 sizama ukutholakala kanjani mina ngatholakala ku-TikTok uzama Shandu zama website kodwa sengishishile ucela inamba mayibili ngoba sisi
ngoba kunabantu ososashutha la ibsesibhala noma sebeyizwe ividiyo le bayikhopisha bakubhalele njengoba bese ungayibizi yakhe nami usale kulungile Okay. yani utholakala kanjani sisi Hayi mina ngitholakala ku-TikTok ngizama website Shandu then bese kuba ukuthi ku-Facebook ke ku-present zama Shandu. Yebo ibongo bengisazoyishintsha. Bathi la utholakala khona kulungile. No, kulungile. Le inamba abomesisa ngithanda basibize. Angikuqamba mama, kunezingane esigambile la ezileborate. Sithi sayibiza inamba kanti kuthi kwe-podcast kade ukuthi akutheske yabo. Nilese faka izikweni enkingeni. Yeah, but nje ngoba uyatholakala utholakala you must decide ukuthi ama-accept or not. Siyabonga kakhulu ukuthi sihambele njengozane wethu. Babukele emakhaya siyabonga. Siyatholakala ku-Facebook, siyatholakala ku-TikTok, siyatholakala ku-YouTube. Uma ufuna ukuthi subscribe lapho bazalwane. Balandeli bameza yona. Manje ufuna ukusithola noma sinambele manje sizo-invite 079 391 2821 079 391 2821 WhatsApp number ikhona leyo siyakwazi ukutholakala khona. Subscribe la YouTube, Facebook, TikTok. Siyabonga sizobonana next time. Ikhona into ezayo. Siyabonga kakhulu. Amen.